Namhlanje nethemba into yobana nosuku lakho luqala kulo mhla weshumi namhlanje kuMay ku-2021 kungomvulo ezinsukwini rhoqo xa kuleli xesha asipholise maseko sigala swarhoqa thathandumandumane adume esizweni isihlahla somdlebe nonthela mzimba bejembeja mfaso nempandla inhliziyo zamadoda ayibomvu funina basethethe nabasenyimba nemkhonto kwazi igazi intaba ikhala amanzi dictionary intaba ziyawudida umndeni sanibonani nonke kwizwi lomzansi ngibingelele nakuwena mkhaya wami lobilobi ngibingelele nakubo bonke abantu emlazi mfowethu bangimukele ngezandla ezifudumele bangimukela ngangena ngezwe ukuthi cha sengingenile futhi uyazi ke mase ngingenile ngisuke sengirepresenta idolophi lako kwethu azabo inhliziyo zamadoda na kanjani mfowethu akunjalo ke nqubele igama la Chocolate City City sam proper mhlawumbe sana kuvuleka radio siyakwamkela kakuhle kakhulu ngalo eli ixesha ndiyazi ke zininzi izinto dokotela ofumaniseke abantu balindele uba ke sithethe ngazo nabo banelungelo uba baveze ezinye zezinto abathi banqwenela into yobana ke kuthethwe ngazo namhlanje siyayivula singena kakhulu phakathi ku-open line abantu dokotela hayi ngoba kuzobe kuthula belobi noma mhlawumbe kanjani but kunamaxesha and futhi nendawo apho ufumaneka khona uyayitsho apho ke umuntu azokwazi uba abhekelwe ahlahlubelwe ahlolelwe kakuhle kakhulu because ngitsho ngathiwa i-open line umuntu ngicela unihlolele dokotela ubuchaze kakuhle uba i-open line hayi ngoba sithini but ke namhlanje dokotela soba ku-open line dokotela wafika emlazi mfowethu okokuqala sidlulisa ukubonga okukhulu kakhulu kubahlali bonke basemlazi noma ngathi ngifika uNkulunkulu wathi khipha yonke imali yakho banike ngathi ngeke ngiyikhiphe yonke onganani mangikhiphe noma u-35,000 banike ngoba hayibo zingiqedile lezi inkonzo ngihamba ngizenza ngihamba nginikela abanikeli kodwa kimi mangabe ngiqala ngithi nikelani kimi abafuna ukunikela so ngithi ngcono ke mina nginikele kinike mfowethu ngiyabonga kakhulu emlazi ngizwe kuthiwa nga break record babe ngayitshela ukuthi lela holi ngizoligcwalisa kodwa ka ngaligcwalisa lagcwala qhu la sala nabantu abaningi ngaphandle okusho ukuthi mfethu imisebenzi yami abantu bayibona siphinde sikusho lokho mfethu singakhohlwa ukuthi njalo ngama Sundays mawuthi wena ukholwanga ubheme wangakholwa buya Sunday esontweni uzoyibonela izinto ezobenzenzeka yabona ke mfethu ngicela ukubalela line up ya this Sunday this Sunday kubi kakhulu Saturday kahle ngomgqibelo kwaCaluza ngase Edintale ehospital lapha mfethu ehall la kaCaluza eMaritzburg sithi Maritzburg siyayizwa yakhala kakhulu siphindela khona ngizobe ngiphethe mfowethu uPastor Sthembiso Zondo bayamaza abaningi ngizobe ngimphethe ngiphinde ngiphathe uRasta uShozi ngiphinde ngiphathe kunenye indoda abathi uPastor uBishop Mtsipe ekade ekhona Sunday esontweni iyashumayela le ndoda abashumayeli bonke labathathu bese ngiphathe uMelusi Mbokazi ngiphathe uFikile bese ngiphathe uAyanda Ntanzi bese ke ekugcineni kunento econfuse abantu bathi usuke sekwenzakalani ke sekuseklubini no ekugcineni siyasimpaka udladla mshunqisi noma ukhuzani just ukuthi abantu bekade bekhala so sifuna ukuthi imqondo yabo to refresh up yabo babe right so that is why egcineni suke sithi banyakazise dladla noma banyakazise khuzani bakhumbula ukuthi cha yes sesontweni kodwa buyanijabule kodwa mfowethu zizodilika indonga zase Edintale ngale kuzoshuba kakhulu this Sunday nasesontweni Sunday makuthi ube kugcwele kakhulu sithi abantu abasheshe bafike mfowethu ngoba kuyagcwala hayi kancane kuyagcwala kakhulu so indawo yakho nje uzolele kuse early mfowethu uyitholele kodwa ke sesenza izimanje sifake nama screen ukuthi babuke na kuma screen abantu mhlambe umuntu uzobuza ba udokotela lento ayenzayo inhloso iphi because uyanikela emphakathini at the same time uyovakatshela umphakathi intoni inhloso dokotela inhloso yami mfowethu ngishaya inyoni ezimbili ngetsheli 1 it's one giving back to the futhi ama products asuke khona mfowethu ama products but ama price awafani nasema chemist uma ngizikine inkonzo noma nginana ama product amayehla kakhulu uzokhumbula ukuthi kune pharmacy entsha engivulile eWheatbank ilaphana ngase Bed Center kunendawo athi se Bed Center eWheatbank laphana ngase downtown ikhona nje laphana sinayo futhi ichemist engivulile laphana kukhona Elof and Commissioner eTown eJohannesburg ya operator nje ngoba sikhuluma abantu abahambe bawuvakashela khona ngase African Bank nje mabefika African Bank next to iCCMA iBuild Day 1 la CCMA ikhona ipharmacy yami uzokhumbula ukuthi kunenye futhi ekhona eMaritzburg ngase Home Affairs la emva nje ku 176 Peter Maris
Home Affairs eMaritzburg. Sinayo futhi enye eseVerelem ngase Department of Labor. Sinayo futhi enye ese-Anton Lembethe laphana u-Anton Lembethe 407 Salmon Grove u-Anton Lembethe ikhona. Ubuzile wathi yini isizathu salezi inkonzo? Yeah. Isizathu salezi inkonzo mfowethu abantu balahlile isintu sabo. Okay. Bafike bafunda, yes, anginankinga nokufunda ngoba ngifundile. So abantu bafike ba-understanda kakhulu ukukholwa more than isintu sabo. So I'm trying ukufaka le nto kubantu ukuthi yes, uNkulunkulu ukhona lo engamazi nami, kodwa ngiyavuma nami ukhona. Ngimbone ethombeni. Angazi ngahlanga naye, angazi ngamphupha ebusuku. Wonke umuntu angaphupha esemafini kodwa akekho okwaphupha ukuthi nanga uNkulunkulu unamanga lo muntu. Nabaprofeti akekho umprofeti wakwathi my prophet yehla ingilozi yathi buka ke uNkulunkulu ngihleli noNkulunkulu manje akekho mazi asimazi sonke. Ungathola ukuthi uwe lo bilobo uNkulunkulu. Hayi ngiyansi. Ngoba asiyazi lento, so ngizama ukwenza abantu ba understand ukuthi let's take it 50-50. Yeah. Because vele lo uNkulunkulu esimkhonza asimazi. We are not sure. Idlozi lakithi asilazi kodwa siyayazi ukuthi ugogo mayisedlule emhlabeni ngizama ukuqondisa kubantu ukuthi akalona idemon ugogo mayisedlulile. Okay. Ugogo ubuya esidalo esihle mastanders. Sicela kuyena ugogo mayisedlule emhlabeni sinebelief yokuthi uzosibheka ngoba mayisedlulile ngiyamphupha. Ngimphuphe ngibheka noma ngimphuphe complainer. Wenza umsebenzi kholwa kodwa bakhumbula abantu bakini abangasekho. Ungayi ngokuthi idemon ngoba sizochitheka into zakho zonke. Kunabantu abaningi esibabone bechithekela imishado bephelelwa imisebenzi amabhizinisi ewa ngoba bathola inkolo bakhohlwa izinto zakubo. Kunjalo Mphulaphula nqubele igama la Chocolate Cool City. Isintu sami masikhumbuze Mphulaphula into bana ke ungalibali into bana ke ungene ku YouTube channel ka Dr. Kehlelezi ubese ke usubscribe khonapho ubethe futhi ne bell kungenjalo ungagijima ku Black Life TV na ku Instagram mfowethu uthi Dr. Kehlelezi ku Instagram njengamanje abafuna ungibona si live. Si live njengoko uma manje ku Instagram na ku Facebook futhi si live. Dokotela esesize kuMphulaphula singene ngenye indlela engaqhelekanga mhlawumbe uMphulaphula ke singena ngenye insizwa ekhayayo ethethayo ngawe namhlanje sithe yini le ngayithola sathi sekonakele mfowethu uyabona bayazi abantu mase ngicula lengoma ethi kanti yini le ngayithola kusuke sekushuba impela ehall noma ungangizwa sengithi sizojika izinto mina ngiyeke ngithola inkonzo iphansi. Okay. Kuthiwa hayi impela kule ndawo zekuyona amademon akhona vele inkonzo ibambeke but mase ngingenile uzwa ingane encane isho ukuthi kuyashintsha ukudla eplateini manje ngoba ngisuke sengingenile kuyasho ukuthi kunalento engayithola mangilindile entabeni uma ngilindele umoya ongcwele wafika wehla ngingena la kuthiwa kungenwa khona ihholo kuthiwa aligcwaliswa ngiyaligcwalisa ngifuna ukuprovela abantu lele siyakulona leli lakacaluza hey angilazi nami ngiyathuka ngathi noma ngizoligcwalisa ngoba ihhola ngathi noma iground futhi phakathi kodwa ngithi mina ngizolishaya igcwale lithi and futhi bawuphuma abantu bedelile besho ukuthi hayi lo muntu siyamvuma. Professor kunabantu ebebenga understand nabe bengazi bamhlamba kwenzekani abasezinkonzweni zabo abantu ngathi bafaka amatoma bangafuna ukuphazamiseka kwezinkonzo zibakhona babantu abanjani abavumelekileyo baba beze. Lalela mfowethu mina enkonzweni engisuke ngihamba ngenza wonke umuntu iMethodist iRoma uShembe iWisile whatever uma sibiza igama elilodwa nje laphezulu sibiza uNkulunkulu asikhulumi ngomuthi lapha siyokhuluma ngoNkulunkulu. That is why ngifaka kuqala abantu abashumayelayo phambili ngingakafiki by the time ngiyofika intshumayeli singenile kuwe usuzazi wena ukuthi kahle kahle mina ngime kuphi i-direction engithatha ikuphi ukhehlele ezinyamlandela noma ngimlandeli ngithi ngifika vele i-decision usuyithathile ngoba kunabefundisi abashumayela iqiniso abashumayeli ngokhethelezi bashumayela into eseBhayibhelini lo singamazi uNkulunkulu nathi kodwa bashumayela yena basuke sebekhuluma ngoba bayadideka abantu. Kukhona abantu ukhetheleza uNkulunkulu ukhetheleza yena uNkulunkulu ngithunyiwe ubaba uNkulunkulu ukuthi ngizosiza abantu. That is why mayikhuluma uwehla khulume nami athi tshela abantu ukuthi benze ukuthi no kodwa amandla akuwona wami akababa uNkulunkulu. Kunabantu Dokotela last kweveke ezipheleleyo khumbula sithetha ngendaba yabantu abacashe ngegama likaNkulunkulu kumabandla akhona amaninzi singesithi ke wonke ukhumbula ngalona ngale kunomuntu othi ekhaya ngivaphile endaweni yecawe noma ngathetha bathini akumbuyise lo muntu Dokotela umbuyise themba waba nebhadi idlozi lakho la kuholele igebengwini ngoba phela kubafundisi ngidlala ngisho lento ukuthi sinaba u10 abefundisi aba u2 abeqiniso
abawu8 bakwi-business awungizwa lo bulobi bawu10 abefundisi esinawo eSouth Africa all over the world abawu2 bakushumayela iqiniso abayanga ngoba babheka ibhizinisi esontweni baye vele ngoba vele esontweni baya banamabhizinisi abo abawenzayo laphana bayosiza abantu abahluphekile then they expect once you get help and ubone imphumelo kodwa abawu8 they are there for business so laba abawu8 sibabona kanjena okay uma qhamuka ukhethelezi uyi-threat okokuqala kubo ngoba ngikutshela ukuthi abawu8 bayiveza bona uma qhamuka ukhethelezi zombona uzogijima ubhala ku Facebook ngoba uyabona ukuthi ukhethelezi kunabantu azobavula umqondo mayifika ukhethelezi 1 akaswele lutho akafuni lutho kulabantu bethu but uzobavula umqondo abenze babone ukuthi hayi laba basithathela imali labo abekho ngoba enkonzweni that is why uzobona ukhethelezi akuyona yonke indawo kodwa mangifika umoya ongcwele uqala ufika ukhulume kimi uthi ngena phakathi kulabantu kunabantu abazela balambile eziswini zabo yes bona imali bayiphethe but balambile bayizwa leyo nto kunomehluko phakathi kokunikela komuntu onikela ngoba efuna usizo nomuntu onikela ngoba ebona umngani wakhe enikela kunomuntu onikela ngoba ethi le mali yami engiyifakayo ngizonikelela abantu bakithi abangasekho kunonikela ngoba ebona umngani wakhe noma unikela ngoba ubona ukhetheleze ehambela ngeLamborghini uthi nami maybe manginikela ngizohamba ngale Lamborghini kunjalo mphulaphula kube negama layo sitsho Clearcoat City isintu sami mphulaphula lakhe nqaphambili apha ke silapho sikhoyo silapha eTebe Station Dokotela phambaseke umphulaphula nje ndiyazi angeke ulibale apha wena inkaba yakho ikhoyo asibuyele emahlabathini phezulu bekuyicawe zininzi bezenzeka ngeke ulunge singababulela abantu abathe bafika kakhulukazi kwi-service mfowethu sizoba bangakhulu bethu abantu abafikile bayibonele ngoba uthe usakubaphulaphula bengithi maybe bazoke bangena abanye bathi sesake saye enkonzweni noma sesake saye enkonzweni ayihambe imisa asikaze maybe siyibone nje noma sike saye pharmacy siphinde sibabonge futhi kuvula ipharmacy ade bekhona Friday eGoli hayi mfowethu bekushube kakhulu ekonakele kakhulu mphulaphula ekhaya sikuthathe enqubeni ku-0604807164 mbona ekhaya usenqubeni okay asithathe umnye futhi usenqubeni siyakubulisa mbona ekhaya usenqubeni mbona ekhaya okay sithathe omnye futhi Dokotela andazi bamhlambi ke ingxaki ikweyiphi indawo kodwa sethemba somfumana enqubeni siyakubulisa mbona ekhaya Enkosi. No, ake ngikubingelele Ndumandumane ngikubingelele Phehlelezi ngikubingelele Dokotela maningi lamagama engiwagqibe professor ngiyakubingelela nawe lobulobi no mina into engayibona nje ngabona lapha endaweni yaselindelana kungubo mina sibonga umhlezahlejo lobulobi ngabona lapha ilindelana Ndumandumane ishiya 100,000 iyazomemeza abantu ngamagama yasho nama-ID abo yasho nanokuthi basuka kephi bahlala kephi inkinga yini nani la ngayivuma khona Ndumandumane into engicela ukuyibuza kuNdumandumane ngathenga iSlay Queen lapha edrobheni yafika kimi ngephupho njengoba ngithi umlomo ungathethe imanga yafika kumina ngephupho ngathi ithi angisithathe leSlay Queen before ngisebenzise ngisihlalise endaweni eyihlathi bese ngiyasebenzisa la ngidalela iphupho ukuthi ichaza ukuthini Ndumandumane okay uyiyekele yena ubesetsheliwe Slay Queen phela ngishilo ngathi mina ngiyofika ephusheni mangifika ephusheni kunento ezenzeka ebesetsheliwe akenzanga ngani lento ayitshela nakukhona awuyenzanga ngani baba ilalele mkhulu kwakufanele wenze lento oyitsheliwe baba bese uqedile manje ngenza kanjani Ndumandumane uzolalela eradweni enkosi lalela lobilobi yazi mayikhuluma kanjena ungenza futhi ngikhuluma impilo kune product engizoyikhanda ngoba manje mangilele ebusuku bathi omkhulu baningi abantu abakufuna izwe lonke manje abakwazi ukufinyelela kuwe ngifuna ukwenza kunomuthi engizowukhanda bazongixolela uzodura kancane but lo muthi kahle kahle uzobe ukusebenza kanje before vele ufike kimi ngizokuhlolela ebusuku awungizwa lobulobi lapho ke ngifuna ukuthi lo muthi ngiwenze 1 month usebenze mawuqeda before uzofika kimi kukhona into ozoyibona ebusuku it's either uzobuhlolelwa umkhulu wakho noma uzobuhlolelwa yimi but lento angeke kuphela u4 days noma u3 days uzoyisebenzisa 2 days iphele
after that ngizofika ebusuku ngizokuhlolela noma ngithumela umkhulu wakho ukuthi tshela lo muntu ukuthi umbona abantu bemhlekisa vele inkinga yakhe i1 no2 no3 akathatha ukuthi nokuthi vele by the time uqala uza kimi uzoconfirm into osuyibonile ebusuku ngiqedile lapho enqubeni siyakubulisa Molokai. Sanibona mshezi ngidumanduma. Amen baba. Hayi khona nomathi uhlala lana ezolisa yaseBankeni. Into ngiyayibona mina ngabona lapha nje bona ngoma hayi into ngiyibona ngabona kuyikhipu leyo hayi wakile simanga lapho angiqala ubona lapho. Hayi dumanduma ngesho Enkosi Mhlekazi. Alright, enkosi Mhlekazi siyabulala kakhulu yakhala le yakhala le dokotela. Okay, emnqabeni sokwazi ukuqhamshana nawe proper ku 060 480 7164 ndiphinde ku 060 480 7164. Siyakubulisa eqhubeni molo. Yes, sabona mawunjani? Ngiyaphila uMabheka lokhuluma naye. Yes, Mawuke Brenda. Ngiyathokoza ukungena ohlelweni ngiyaqala ungena. Ukubrenda uMawu. Thetha ma. Okay, dokotela, another one mhlambi uyika wena uthule akaqhubeleke sikhole siye phambili sithatha omnye futhi umphulaphula siba mhlambi ngabe uthini sik open line ngalo elixesha Mzansi masikubulise Molokai. Hello Butintani. Sikho Mhlekazi kunjani? Ikhona tata ngibulise kutata ukhehlelezi lapho. Amen baba. Amen bawo ndiyabulela ukungena ekhosini hayi tatukhehlelezi ngiyavuma. Ikhona. I wish uNkulunkulu angisize ngize ngizofika kuwe esigodlweni. Because life yami ayihambi kakuhle izinto zami zi-up and down. I wish engathi ngazi uzofika kuwe because angikwazi uzofika kuwe izinto zami azihambi kakuhle. Okay, uqala nje uphulaphula izilo Mzansi Angithi uzwile baba ukuthi kunalomuntu abathi umacacisa engizowenza. Macacisa. Igama lakho macacisa. Amen baba. Angithi uyazi ukuthi uma kuthiwa into iyacacisela. Ewe tata. Yeah, yabona mawuthole leyo nto baba by the time uzofika kimi into engizoyihlola uzobe usuyitsheliwe ngi100% sure. I so wish ukuthi ube nayo imali. Ake ngivele ngimemezele lobulobu. Okay. Lento kahle kahle izotholakala umhlaba namhlanje. Mhla 10. Ngomhla ngemonth end. Ngizoyifaka amakhemisi ami wonke bese ngenza special. I-original price yayo izobe u800 but month end ngizoyenza ibe u500. Njengoba kuphela uMay nje. Yes, but I will only make ezu10,000 for 500 rand. Ngibese ngisupply kuwo wonke amakhemisi ami. Abantu abawu10,000 abazoshumayela izwi ibona futhi abazofona la emsakazweni. Basho bathi miyekeni loyo muntu. Ngizwe ukuthi bazothini lobulobo. Miyekeni. Mina since ngangilala ebusuku ngiprofet kodwa kunento eyenzakalayo. Since ngiqala ukusebenzisa umacacisa. Njengoba sewumemezela umacacisa dokotela ama-order khona bazofaka lalela ke lobulobi la ifike ibe mnandi khona. Ayinamuthi, ayina ini. Uyezwa? Ayinamuthi ngenzela ukuthi noma kuthiwa uyazama ukuyifaka ngeke yenze leyo nto. Ayinamuthi, ayina ini kodwa i-secret yami. Lapho ke sengifuna ukukhompyutha nezinyanga nabefundisi laba bathi bashumayela kakhulu banamandla. Ake sibone amandla ke manje. Ngizowenza umacacisa mina oyiwona ngifuna usebenze ngisho kumfundisi ecashile yezwa. Ecashile ngigxeka. Awusebenzise mawumsebenzisi uzomkhuza ebusuku elele athi phuma kulwa muntu kodwa siyakusiza manje. Phuma kulwa muntu uzotshelwa ubaba wakhe. uyenza umacacisa mphulaphuli enqubeni sekubulisa mbona ekhaya. Okuzilo Mzansi mbona ekhaya. Asqithe dokotela ngoba ngathi akathethi ngapha baninzi abantu osike bekhona 0604807164 molweni ekhaya bapha abantu kwenzeke ni dokotela. Sanibona. Yebo Yes mama. ma. Ngiyaphila njani? Sikhona mama Khondo kunjani? Ngikhona ngikhuluma noLungile. Yes silungile thetha mama naku dokotela kweyiphi indawo? Ngisemsebenzini wami kodwa ngiwasemlala.
Yes ma'am. Yebo, sabona nje manje bani yazi amnandi inkonzo. Ngiyabulile ukuba nawe emlazi. Wow. Yebo, kodwa manje khona la uthi ubiza khona, ngize ngabhala ku-YouTube la uthe ubiza khona umuntu oyiwele. Wabuya futhi wathula futhi manje bekuwugogodo engihamba naye sekuyasaba. Uyabona mawusasaba sisi kunabantu abathi mase besizakala bahamba nedlozi lengane. Uma sengifikile ngimsinde. Uyasaba khumbule zami. Uyabuka inhlanhla ke edlulile. Umoya engcwele usukukhuluma nabantu abaningi lapha. And futhi mangeke ngathi ubani ulobulobi wasemzimkhulu. Sukumuqhashe. Ingilozi suke sikukhombile. Sukumugijima, that is why ngingafuni ukuhlola ukuthi lo ngene manje. Ngifuna ukucacisa straight ukuthi lento iqonde kubani. Usemdala manje ngiyesaba ukuthi kuyovuka noshikela ngoba inkinga zakhe zinkulu kakhulu. Ngiyakwazi ukuthi angithi uzwile omunye umfundisi ngimtakule phakathi kwabantu ngamtshela kodwa ukuthi ngikhulume noma ngingakhulumi. Wathi ngicela nga-private number. Enkosi mama siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu lapho. Thank you ma. Right, khona phambili dokotela khet buyavakala ubufakazi eziki Lobe asithathe ogcina mase sisuka lapha ke sihlale kwabawu2 nje ngicela ukuthintela abawu2. Enqubeni sekubulisa Monica. Isikhona khondo kunjani tata? Ngiyabonga ngibulisa nezomandumani. Yebo baba. Yebo tata, eta no September. Yebo baba Steng. Phakamisilize umhlekazi thetha tata ma. Wena ndiva ngibelieve indumandumane. Yeah. Ubonayo. Wena ngiyakhalela bangenyimeni ngezizofika. Uyivangelivo. Ufike emahlabathini ke ngecawe ke uzibonele wena ngawakho. Okay. Enkosi dokotela ihlenzizwa le ikuvangelivo. Isestenga phikhoyo ndiyabona ama-respect isihlambi izoba kude akifika emahlabathini uthetha kodwa lasithatha ababili ukubaxelela indaba zabo Hayi sobatshela nje izinto eziwu2 ezibalekile ezimbini qha kuphela bendihala ke mina ungathi ungangena umuntu odinga nyane kunabantu abafuna usho iphinde leyo nto lobulo umuntu ohlala efona njalo uyatshelwa uhamba ulungisa ukuthi unenkani uchazwa nje ukuthi ukhetheleze uyahlola okokuqala mfethu abantu abakhumbula ukukhuluma nami nje kuphela okokuqala ubusisiwe baningi abantu abangidingayo uma ungakwazanga ukukhuluma nami manje ngo4 o'clock ekseni ngena kuyilento yami ku Facebook page yami nyanga uDumo Mzo noma ungena ku Instagram wami uzongibona ngi-live ziyakhala njengamanje uzwe njalo ungizwe mfethu uthi ziyakhala mnikele ibethlaka ayikhali hayi ibethlaka uyasangana lo enqubeni sekubulisa emhlabisana sijoyina asibathathe abawu2 dokotela enqubeni sekubulisa Monica ukwezilomzansi Monica okay asiqithe sithathe umnye futhi ebanizina ku WhatsApp bangenayo kodwa ke asithathe emnxebeni Monica dokotela nazi ngemhlamba umuntu ngoba khona emnxebeni ubaba thulela ntoni andikho engenzeka bake baba besithi akube umuntu serious asibanike inamba mfowethu angibanike inamba 4807 Monica awubanike ngapho dokotela angibanike inamba yami mfowethu inamba yami nansi inamba ithi ake siqale nge-cellphone ngoba kahle inamba esisebenzisa kakhulu it's landline uzandile inamba ka067 ayisasebenzi ihackiwe indlela thizeni ke kodwa sesiyimprovile indlela yokuthi kungasahackeki manje sesisenza ama contract zonke inamba kazandile ithi 081 384 09 55 081 384 09 55 asikuphinde lokho mfowethu ngicela ukuthi sibanike kunabantu abathi mina ngifuna indlela egoli epharmacy but angiyithola ngiyibona ngicela ithathwe abasegoli kuphela abafuna ukuya epharmacy kukhona iLove and Commissioner inamba yakhona ithi 078 936
06 06 24 204 078 078 936 936 06 06 24 24. and then omunye umuntu uzothi ngifuna ukufaka i-order likamacacisa. Okay. Yeah, yabona ke faka i-order likamacacisa kuye lo muntu eGoli sale sesazi ukuthi eGoli sizophusha into ezingakanani. Yeah. eMpumalanga ake ngibanike i-number ye-manager seMpumalanga. Ofuna ukuya eMpumalanga eWheatbank eChemist ifuna i-direction 081 081 815 815 32 3205 05 081 081 815 815 32 3205 05. Yes, and then in Maritzburg PMP emva kwase Home Affairs laphana ngase Home Affairs number manager khona it is 076 076 188 188 57 57 08 08 076 076 188 188 57 57 08 08 kanti ke mawufuna ukubhuka iappointment uzohlola 087 087 550 550 1177. 1177. Yes, 087 087 550 550 11 1177. 77. Uma mfowethu abantu bengangitholi. Yeah. Ngithe nginabantu mina engabakhanda baba yilento engiyifunayo. Okay. Abazolithola futhi kubusizo. Akusikuthi mawuza kukhethelezi uyohlala njalo kuyenze kujika ungangibonanga. Ungakwati idlozi alikavumi. Kodwa kunabantu engibaziyo. Yabona nje khona inamba engizoyibiza manje. Okay. Abantu abasesiphingo, abasemlazi kuzo zonke lezi indawo. Esiphingo Mlazi Ngonyameni abahambe baye kulomuntu ubaba uSibiya lo. Esiphingo mabefika kuyena baba uSibiya esiphingo uzobasiza. Inamba yakhe ithi 073 073 851 851 064 064 6 6 073 073 851 851 064 064 6 6. noma baye kumunye futhi ukhona ubaba naye khona eMlazi ogcina naye uMakhosi Umdabe 073 073 120 120 38 38 30 30. izinyanga lezi sangoma lesengiqeda kusibiza hambani niye bheke inkinga zenu uma ungamtholi ukhehlelezi labantu approved futhi mabe kwenzela into engayiboni kahle noma enobugebengu buyo report kimi kule number 087 kunala kuthiwa ama complaint fonela khona ulalela ivoice kahle uciphizela kuthiwa aba complaint ucomplain khona sibone sidila kanjani nawo ithe Umdabe 073 073 120 120 38 38 30 30. Number leyo abantu abazothola khona usizo lonke ngibafisela okuhle yonke indawo mfowethu. Sunday sisemahlabathini kushubile. Kushube ngempela mfowethu Sunday konakele. Then Saturday wonke umuntu kacaluza mfowethu ekseni ngo7 iba soyibambile indawo yakho likhulu ihall. Base ulibambile indawo yakho ungahlaleli phambili ngapha hlala ngathi emuva ngoba amehlo amasuyebuka le. Oh, okay. Mawula ngiyakuziba. Okay. Ngoba phela abantu abathanda izinto yazibathini avele lo phambili abakhe vele uqala ngaye. Ngifuna lapha emva lapha naphakathi nendawo. Uhlale nje lapho khululeke uzongibona. Yekho into engizoyenza bengifuna ukuza namaswidi mfethu ngaphose kubo. Oyobamba amaswidi uyena ngidila naye. Manje ngiyabona ibanyathela nabantu ngike ngabanika imali. Manje bavele nemali cabanga ngibaphosa le 5000. Bebe uphethe office. Ba omunye nomunye ingabe ukhuluma noseduze ukuthi mawuyibambile mfethu sesiyodla sonke ukuze singayibanga. Ayihlephula bayihlephula anti okwabo bangakhohlwa ke mfethu abantu baye ku Instagram Dr Khehlelezi bafike lapha na ke bangifollowishe lapha ku Instagram ngenze ukuthola usizo mfethu. SMS line yami mfethu ikhona lapho mawufuna ukuthola imithandazo yami. Okay. Uyasenda nje uthi 48007 48007 48007 ingena kimnqo. Okay. Thola imithandazo mfethu 48007. Proprekaya kwangabe sinako namhlanje. Usendleleni mfethu macacisa. Nanko nenhlahla dokotela. Moleka. Yebo ngicela umkhulu angibhekele bakhe.
lalela siswami usangena kokugcina uthi umoya oyingcwele kimi angikukhulekise sisi kukhona amacici uyezwa ngithini kuwe kunalamacici ayingathi ayinento engathi ibu culture like uyabona mangisithi culture into lezi ezingathi ezemvelo ayingathi ayihlotshiswe ngaleyo ndlela lamacici sisi kwagcina kulahleke lodwa angazi ukuthi ubani wayekunika amacici as igift uthi umoya oyingcwele asibuyele back simchaze ithi besingekho radioini besiyombiza ngegama kunomuntu wakunika amacici as igift wakunika lamacici qedani lento kanti ifakwe izilwane yalandwa isilanda nensila yakho yasemadlebeni ngithithwa ukuthi uma ngikhuluma nawe njengamanje kukhona into ekenkethe emadlebeni bese ngathi yakumemeza uthi umoya oyingcwele lo muntu manje uhlangene nomuntu oyi-ex yakho yomuntu wesilisa ngoba kunomuntu enahlukana ongavuma ukuthi aphume empilweni yakho noma oloke efuna ukukulandela ngemithi iyangidida lento sisi ngoba kunemali ewu300 rand eke yahamba yangathi iyalahleka endlini straight wangadidwa wagcina wadide ukuthi ilahleke kanjani ngoba yazi lento ngidida nasebank njengomuntu angathi kunezimali ezingalo kwezicwila noma zilahleka manje ngendlela engaqondakala lezi zinto ziyenzeka kuwe sisi and is strange ngoba mawulele ebusuku kunomuntu olala naye noma kunesilwane ophuphulele naso ujikele wazi wajikela na umndeni njengamanje njengomuntu angathi kukhona umsebenzi obekufanele uthole sisi kwenye indawo kube sengathi kushintsha impilo yakho izinto zakho ayihambi kahle uma ngikhuluma nawe njengamanje kunethunzi lengane elihlala emahlomba akho kube sengathi livala yonke into ekhona ngazi noma sisi kune miscarriage yake yabe khona noma kune abortion noma yini angizazi lento zesilungu kodwa kunethunzi lengane elikulandelayo yebo mkhulu uqinisile umntwana ngena ube wangibe ngimkhulele nje ungalahlekelwa wena sengizomthetha wavele nje washona umntwana ngamzala seshonile kufanele sisi ngoba indaba isuka kulamacici ayidecorrectwe ngokwe-tradition uyangizwa ngithini kukhona yazi ngikubona umhle sisi ufake kahle wazi wafakana namacici aduka athathwa umuntu wayoyisebenza lento isibuya iyadle siswini esibelethweni sakho that is why ngithi lo mntwana akasuka ngukhona uhleli kuwe manje emahlombe akho uyakusinda njengomuntu angathi kunesikhathi lapho hlala ubhodle njengomuntu angathi uvukwa ibungoma wathi umoya oyingcwele yiyo lento esishintsha kube sengathi kuxabanisa nabantu straight bekufanele ngisho nomnikazi womthwalo owakukhulelisa kube sengathi uyahlehla njengamanje noma niyaxabana ngendlela eyisimanga yebo mkhulu uqinisile Lobilebi elami ithikithi sengilibhalile. Uhlala kuphi lo sisi ungakhali? Uhlala phi mama? Ngihlala eMaritzburg kodwa njengamanje Richards Bay. Sisi ngizobe ngise-Maritzburg kacaluza. Yakwazi kacaluza? Yebo ngiyazi wala secaluza. Ngicela ukukuphathela something ngizokuphathela iSprite kuphela uyazi? Yebo mkhulu. Lobi enye into abafanele bayifunda abantu. Yabona mangingakafiki. Buy my product as many as you can. Okay. Ungene nawo khona ehall. All right. Uma mase ngiqala ngenza lezi imangaliso zami, usuphethe vele product ngesandla. Yeah. Lena kade ifike ekseni. Ngenzela ini? Kube izwi ukhakhayi lwakho lube izwi ukuthi ngisheshe ukukutargeta. Ngoba vele khona into osuyiphethe. Thenga impela. Kanti yini le special magic oil. Hey, all right. Dokotela endiyazi ixesha linomona ngasemnyango sithetha kakhulukazi imvulo engakapheli kumvulo zayo sokubuye sibe endaweni yakhona sithethe ngazo esidla abantu sijoga kule group city isintu sami awukho mhlawumbe dokotela okugqibela ndiyazi into yobana ke amabomba abheke eMaritzburg kanti ngecawe nakanjani amahlawathini kuyobe konakele kakhulu kushobile mfowethu asihlanganeni ngeMonday enemahlangana ngeMonday ngicela ukuthi sizoke siyicacise kakhulu le ndaba kamacacisa mangicacisa abantu bangafaka iorder la mfowethu umuntu impela kashesha lenze ngoba 10,000 people abazokwazi abawuthola kwangoku 10,000 mfowethu ngoba kahle uzobe u500 futhi nawo 500 ngeke mfowethu ngeke ngiyishipisile phela sekwane manje abantu babone mfowethu ukuthi izinto sengizenzile lento engiyikhuluma futhi ngiyayikhuluma umunye ozoxoxela omunye ngikuphuphe wena unomakoti wami wena ngibusebenzisa umacacisa kakhethelezi akuyena ukhethelezi ongitshelile kodwa ufike ngephupho bese bengizonda kakhulu mina nje ngithi kumacacisa mangimenza u-dictionary indaba yodida abantu manje asigcizelele dokotela ukuthi ku-YouTube channel asigcizelele ku-Facebook YouTube channel mfowethu Dr. Kethlelezi uqala ngokuthi uciphize ibutton elibomvu uya subscribe lapho sukuvumela umthandazo wami uthi uKethlelezi la guqa khona nami ngize ngikhona 48007 ngicela umthandazo Kethlelezi
kanti ungakhohlwa ukuthi ku YouTube landela inkonzo zami ubuke uma uyibuka le nkonzo ku YouTube kufanele ukuthi ubukhona enkonzweni Oh, okay. yayizwa leyo nto Okay. kufanele ukuthi ubukhona thenga idatha ubuke kufanele ukuthi ubukhona Nkosi Dokotela, masibulala ngelo xesha lakho sibona khona futhi kwixesha elizayo Mhlekazi. thank you baba